inxa yezinselelo ezinzima ezijulile ababhekane nazo. Yebo, ngiyabonga kakhulu umsakazi. Ngicabanga ukuthi ukudlalela nje lenkulumo okunye okubalekile ukuthi sibheke isimo saseNingizimu Afrika la kuvela khona ukuthi 65% wengane ezikhula eSouth Africa zikhula zingenayo ubaba ekhaya. Okusho ukuthi uma ubona izingane eziwu10 zihamba ndawonye kusuke estimate ukuthi eyisondele ku7 zalezo ngane isuke zingenayo ubaba ekhaya. Ebese kuzobhekwa futhi ukuthi masibuka abantu abayibulalayo eSouth Africa kuthiwa amadoda angaphezulu ka75% holela abantu abathatha imphefumulo yabo. So uma ubuka zonke lezi zinto lezi zenza ukuthi kube nezingqinamba ezinkulu kubafana. Enye izingqinamba ezinkulu ukuthi uma umfana ukhula ungazazi ukuthi uba, you know. And uma usuthi unokubhekisisa ngisho namanje kusavela ukuthi bakhona abantu asebekhulile kodwa basalinyazwa ilento ukuthi bakhule ubaba engekho. Ukukhula ubaba engekho ekhaya ke ikakhulukazi enganeni yomfana singasho ukuthi kuyentombazane kusuke kungabalekile. Kunalento phecelezi abayibiza ngeidentity ukuthi ukhula umfana ungazazi ukuthi uba. And ekhuleni kwakho kuba lula ukuthi uthathe imkhuba engemihle egcina isilimaza impilo yakho. Ngizokwenza nje isibonelo. Sikhule sonke sazi ukuthi bekuba khona omalume emphakathini uthola ukuthi unama magazines noma unama video angemahle abafana mabengene kulezo zinto ze-addiction lonto leyo imenza umfana akhule embuka umuntu wesifazane njenge commodity njengento edinga ukuthi isetshenziswe. So zonke lezi zinto seyiqala icondition ingqondo yomfana ekhula uma sekuya kulezi zinto zo abuse nakho konke ukuthi sekuyahlukunyezwa uma ubuka kodwa ukuthi isuka lezi zinto isuke ezintweni eziningi kodwa ezinye zazo yizo lezi zinto ukuthi ubaba usuke engekho ekhaya kuyamlimaza umfana lokho. Ingakho ke ngizofisa ukuthi uma sinaba kakhulu kulento ye-identity sike siyibuke lento emphakathini khona lento abayibiza ngesilungu i-social fathers. Obaba laba awungesiyo ubaba wakho directly but uthola ukuthi umama mawukuthi ukhulisa umfana ngayedwana abe nakho ukubona abantu emphakathini noma esenkonzweni noma esemsebenzini abadlala indima ebalekile empilweni athi uma bebabuka ababuke befanele ukuthi bangakwazi ukumkhulisa umfana wakhe. Lokho ke kuyasiza ukuthi umfana akhule enezwi lomuntu wesilisa okuyinto ekwaziyo ukuthi imguide abe nama principles afanele empilweni. Yeah, ngizobuyela kuwe la Gumede uthinta ipoint ke elibaleka kakhulu. Ngizoshukuba subjective kancane ke la MEC ngizokuthatha njengomuntu ke wesimama. Ngifuna usinanele leli point elibekwa uGumede la ethi kuma cases la umuntu wesimama ekhulisa umfana bese ezithola ubaba engekho uvuleleka kangakanani umuntu wesimama sekuthenini ke athi ngamukela nanoma ke ubani sekuthenini ke angisize sekutheni ngikhulise lengane yami.